Sabatha. Sizomemezela inkosi yamakhosi. Sizomemezela umnikazi wezinto zonke. Sizomemezela umuntu onikezwe igunya emhlabeni nasezulwini. Athi nasefikile wanqoba emhlabeni. Mayefika ezulwini hayi abantu basalwana. Mayebuya esase emhlabeni. IBhayibheli wathi mayefika wafika abafundi bakhe besaphikisana bavalile endlini. Lithi iBhayibheli wathi besaphikisana babone sengaphakathi. Washo ukuthi akusafani nalesikhathi engakanyuki. Ngesikhathi esengakanyuki wayengqongqoza ebese yavulelwa. Nayisabuya esase emhlabeni wayesenegunya lokwazi ukungena kuvaliwe. Tshela sethena bakuthanda uNkulunkulu asimkhonzayo unegunya lokwazi ukungena noma abantu bevalile abonakala sengaphakathi. Thandi bazothi bayakuvalela laphaya avula odongweni bayibuza ukuthi ungena kanjani. Bathi bayaphesha bayabala bakubona vula phezulu kwirufu wabunamandla negunya babonakala sengaphakathi noma kuvalile. Lord Jesu asizomemezela ukwazi ukuba